Khansela awakwazi uku-exercise ama-activities nemithetho yonke okufanele ukuthi bayilandele ngokwama policies kahulumeni. So ke leyo nto ibagcina bengakwazi ukwenza umsebenzi ngendlela okuyiyona. So ke iyona nto esilidele ukuthi sibe la esikhona ukuzoba yizwi nomlomo wabahlali baseJozini ukuletha izikhalazo zabo ngeshwa ngenxa yokuthi asikho kwi-council yase municipal Jozini asikwazi ukuyoveza izikhalazo zomphakathi nama grievances ethu siyoyidebate kwi-council. Lokho kudalwa ukuthi iMK ifonywe ngemuva kokuba uqokwe amalungu amakhansela ibisihlalile. Siyaqinisekisisa ukuthi ngo-2026 iMK izoba ingxenye yamakhansela azobe khona la khona sizokwazi ukuthi siyotheblisha ezinye izinto kwi-council ezizosilekelela ukuthi sikwazi ukuthi si-attende izinto zomphakathi ngendlela efanele. Mnumzane Gumede, ngaphambi kokuba uqhubeke baba, ngifuna ukuthola la salibona iqembu lomkhonto wesizwe likhona ngampela liphumile ukuzoqinisekisa kwi-march kwi-peaceful march ukuletha ama-grievances la kwamasipala nezikhalo zomphakathi, futhi siyawubona umphakathi uphumile ukuzokuthi siqiniseke ukuthi uyayisupport into yawo. Kodwa sinento la Gumede, mhlawumbe uma sichazela kabanzi ebeyithinta indaba yencwadi, incwadi ebeyibhalwe umnumzane uBukhosini from i-region, mhlawumbe engabe unolwazi ngaleyo nto? Msakazi mhlawumbe angikucacise kanje, sinalo ulwazi lencwadi ephume izolo ebusuku. Isithusile ke nathi masithola lencwadi ngoba besinomhlangano ngalesikhathi kungena lencwadi okuthiwa ibhalwe ucoordinator we-region. Ucoordinator we-region uBukhosini siyamazi. Okusithuse kakhulu kukho konke ukuthi uBukhosini besihlala naye kulama sittings esikhuluma ngawo la khona ebesiprepare into yale march. Unalo ulwazi, kune copy engam-emailela yona ngim-alerta nge-application esiyenzile siyenza ngaphansi kukamasipala sayithumela naku-SAPS. Leyo ncwadi engambhalela yona I copied to i-province ngayi-addressa to ucomrade ucoordinator we-province okucomrade uDonda, and ucomrade uDonda he responded to me waresponda ukuthi incwadi uyitholile and wayese emphasize into ethi sikwazile ukuxhumana nama law enforcement okumthetho. Ngamphendula ukuthi siwenzile wonke leyo mthetho sikulandelile and ba respondile bomthetho ukuthi yonke into yethu bayayazi. Kusimangazile ke uma esesithola ukuthi usebhala incwadi ethi withdraw into ephathelene nemarch, asikwazi ukuthi bekuthathaphi to khona iphuthe alenzile. Uma uyibheka incwadi yingakho abomthetho bangazange bayithatha serious, akayona isignatory avela kwincwadi ekade ifake iapplication. So ngalokho asikwazi ke ukuthi sithi singayiconsider into yakhe sithathe serious ukuthi lento ayishilo encwadini iyona, ingakho amaphoyisa angamrecognizeanga ngoba akayaveli kubantu abasayine incwadi. Bekufanele kube oyedwa okhola off imarch kubantu abasayine incwadi. Kube khona iphuthe lenzekile engicabanga ukuthi ubese ya-admita namhlanje usifonele ekseni admita iphutha lenzile. Kunabantu abathile ababehind lento eyenzekile. Uthe uyimisele ukubaveza labo bantu ngoba sishilo ukuthi sisazohlala phansi naye sidinga abhale incwadi eofficially ukuxolisa even kuma law enforcement ukuba thithizisa abenzise into ongafanele ayenze ukuthi ithi application ifakiwe isemthethweni but ebusuku ayishushumbise sesithola ngama leaders enkatha